Owesilisa osolwa ngokuthinteka ekubulaweni ka-Anele Bhengu uvele enkantolo yemantshi yase Mbumbulu namhlanje. Waboshwa ngamaphoyisa ogwini oluse Ningizimu yeKwaZulu Natal ngolwesine ntambama. Lokhu kwabe kulandela ukulunywa indlebe kwamaphoyisa ngomsolwa ecaleni lokubulawa kowesifazane KwaMakhutha. U-Anele wabe eyilungu lomphakathi wabathandana bebe bewubulili obufanayo i-LGBTQI. Isidumbu sakhe satholakala sinqunu ehlathini eliseduze nakubo kamngani wakhe ayemvakashele KwaMakhutha. Khathi umsolwa evele enkantolo umphakathi ububhikisha. Sibonge sila ngaphandle kwenkantolo yemantshi yala eMbumbulu lapho na ke umsolwa osolwa ngokubulala uAnele Bhengu ezovela ukuqala enkantolo kulindelele ukuthi afake isicelo sakhe sokuthi athole ibail. Umsolwa uboshwe ngolwesine olwedlule wagcina ke stokisi nje bezovela namhlanje. Yena ke uAnele wasengqotsha ke ngeweekend ngomgqibelo lo esiphuma kona. Uyabona ke umphakathi la emuva kwami uphume ngobuningi bawo bathi ke bafuna ukuthi umsolwa lo angalitholi ibail ngenxa yesihluku asikhombisile ukubulala ke uAnele oboyilunga ke lomphakathi owaziwa nge-LGBTQI laba ke abathanda nobulili ofana nobaba. Kodwa manje sinelunga lomphakathi esisakhuluma nalo lizositshela ukuthi yini ebenze ukuthi beze la njengamanje. Siswami cela usiphe igama nesibongo mase yasitshela ukuthi yini nikulindele ukubona la enkantolo namhlanje. Sidinwe kabi sidinga ukubona ijustice, sidinga ukubona lo mbulali engangeni engaphumi lana ahlale lana afele lana athole udilika jele. Asidingi ukumbona ephume ngaphandle kwebail. Siphila kumanje kunabantu abafuna usibulala ngenxa yalombulali. Sizakahlale lapha akwazi ukubulala ingane yethu kabuhlungu kangaka. Asimdinge lana akafe. Sawubona siswami ngicela usitshele igama lakho nesibongo mase yasitshela ukuthi nina njengabantu abathanda ngilofanayo emphakathini waMakhutha lo niphuma kona niphila kanjani. Mina igama lami nguLiwo wamkhizi. Kahle ngomphakathi engakhuluma ngawo kwaMakhutha. Njengoba sekwenzeke lesi simo esikanje sekunzima kuthina, sekunzima nokuthi sikwazi ukuthi sithemba abafana esihlala nabo. Angeke sakwazi kodwa esikucelayo nesikufunayo sifuna ukuthi lo mbulali lo afele ngaphakathi. Sicela nabanye ababenayo uAnele abakhiphe bonke bahlale ngaphakathi. Siyafuna futhi ukumazi lo muntu esimbulele. Kusizwe esilindeleke ukuthi isikhathi asikaqali noma ke icala alikaqali ngaphakathi, kodwa ekulindeleke ukuthi sikwazi ukuthola neminyaka yakhe umsolwa nokuthi bakhona yini abanye ayekhona ngosuku laso lesigameko. Kodwa manje asibuyisele kuwe studio.